Liyangena tindlebe mangibona le Maswati liyaphuphuka. As Maswati, we were given this country by Mvelinqanti to live in, and he expects us to love and be tolerant of each other. I'm part of this. Mawuthi angitheka generationally nami dabka kangwane. Manje on a serious note kukhona uhlelo kuthiwa isive siyathuthuka. And I believe ukuthi life is all about impacting other lives. So ngokuba khona kwami I believe ukuthi abantu abaningi bazothola ukuphila nokukhuthala. So masithuthuke isizwe. Hi guys, please watch Sive Siya Thuthuka on Eswatini TV every Wednesday at 6:30 p.m. Lipito lami nginokwazi ngoka Dlamini Sive Siya Thuthuka. Awubona phansi ihlele Maswati. Awubona phansi injabulo ikwele moya.